Finale. Qale ngibonga umacala bami ngihlezi ngichoke na, ngisho macala bami labe ngihlezi ngibhema na. Qale ngokubonga umasgebenge nginokuyichoka na, ikhemikhali isegazini ngivele ngidatse na. Mengakaqedi nje ukushibiza biza indoda ya, ngizovele ngikuceshele ilihlo ngithi ngubhuti wami. Isinamuva liyabuka ufike ungihloke gawu, sekumele ngenze njani ngibone ukuthi ngimdala kunani? Nina ngifike nginivuse mase nifuna ukulwa na. Ufike kobhastedi ngizokudla mfana kumdlavuza, ngikuthatha njengempatha wena ubona ukuthi uyavuka. Lalela ngichazele wena iseqa mgaqo sakho, bukani usebentini uzibone ngathi uthatha amandla. Wena sikwazi ngisheshele bebekubiza usister, ngisazokusondela nogqirha mfana yami uzongichazela. Ngeke ngisadila nekawuthi mfana kithi asambeni, kodwa meqhuma isibhamu number 1 mfana usenje. Let me talk about myself, usengizoba i-uncle engathi ngabe ulova umshana mangikade ngiyoshibisa, kodwa phela mekwintombazane ngithenga i-AK phela iGlock nginokuyiklina masivele nginqaphele. Dlalela kumshana wami uzobona ngiyokubonisa unyoko, noma udlalele kudadewethu batshele bakhombise, noma uvula i-fake account uhlale ulokhu ngilandela. Wena walala ne-outfit lapha eWestville, nesandla sombulali fana ugeza uyafa iqubu. Ngangitsheli kumafera leya mpahla umacala wami ngimfatela njenge-hip hop, inkinga yakho uyiqala ngaletha noma ubani ngikunikeza u-akalisha uveza igruphu etswebhu ngivele ngikuxhophe ngesquadron. Sileze ngenandaba nje mfesa ukuxhumana komoya, jabule nize nife sinja nisibiza ngamaphaka, sivele sifike siqaphe idensi njengothuso phala. Sengiphila impilo eqondile njengebele lejongosi, sanda confirma nebooking ngiyoba ngene lakho, bathi ngiyababa something like amasosa kaNandos, and ngibagqinyela badumbe ngathi udosi lenyosi, obuza amajongosi wona qina isihlalo sobukhosi. This is the last one usuzongibamba kwenye iseries, mongayificanga zikwena ngiwachazi kama-lyrics. I'm all alone and I wonder ubani oyongivala amehlo, mzukwane ithonga lami lingibiza lithi sekwanele. Imibuzo enginokuyibuza yona ungaze ungithathe ngesinxele, mangithulela ungangiringisi ngisuke sengithukuthele. I-one way athi impendulo mfethu uphuma uphele, abalandeli impatha abanokupheza umrephe simfele, umqhathanise nami ubone sikhona isandla semfele. Khona nabakhunkula bamincile ukuthi ngingafuni ithuba liqhuma kanye after ngeke usinike singabuzi. Ngiyazi khona engangifele ngangithathela ngisho ibhulela, ngiyazi khona engathola ishezi zingifakela i-red. Yabona la majita aluka ayafaka ne-Q10 anokungikhinya lapho ngiyahluleka na ukupresent. Ngangena ngingekho aware ukuthi kunama-defense edubane mabili khona eliyisidudla nesilele, ukube kwabe izinja zami babezobudla yena. Manje uyangishutha mfethu.